Sisi wami, bhuti wami, mzala wami, intwana yami, ngisacela ungibusheleleza ingoma ku-WhatsApp. Ngizizolo ngibuye etawuni ngigibele iteksi kaMkhize ngibheke emakhaya. Sisi wami, mzala wami, bhuti wami, intwana yami, ngisacela ungibusheleleza ingoma ku-WhatsApp. Ngizizolo ngigibele iteksi kaMkhize ngisuke etawuni ngibheke emakhaya. Hayibo, ngabe sengithi mina kahle yini la benibulala abaculi enibulala ikusasa labaculi. Ngithi-ke bekube ngani izinto ezimatafuleni uma ngabe nina nihluleka ukuthenga imiculo efanele. Ningena ey'nkundleni zokuxhumana ey'ngafanele nithenga imiculo engafanele niphushele nawo WhatsApp. Nithi inkosi besibeke ngani etafuleni. Kusasa nibakhuluma kabi nithi nimbona nje edumile akakhile ekhaya kubo sigibela namatekisi. Nithi imoto bayithenge ngani. Ngithi-ke ngicela ukushayela ihlombe kulaba abathenga-ke umculo ey'ndaweni ey'fanele online ngoba siyababona abaculi abanye bayithenga iy'moto abanye bayakha imizi yobaba nemizi yabo. Ngithi sisi wami, ibhuti wami, mzala wami, intwana yami, ngicela ungibusheleleza ingoma ku-WhatsApp. Ngithi loyo moya omubi-ke ngiyawuqeda ngithi mawuphele eNingizimu Afrika. Ngithi-ke masicabangele abaculi basebenza kanzima iy'thukuthuku zabo jike futhi ziwele emadwaleni zingawuthola umhlabathi ovundile. Ngithi masisebenze kanzima-ke ukuze siyiqede le nto yokuphushelwa kwama-CD angekho emthethweni. Siphinde singene ey'nkundleni zokuxhumana sithenge imiculo ngendlela engafanele. Ngithi-ke le nto mayiphele. Ngithi sisi wami, ibhuti wami, mzala wami, intwana yami, ngithi ngicela ungibusheleleza ingoma ku-WhatsApp. Ngithi le nto mayiphele. Yasazi wadla imali. Ngithi-ke sesibheke emakhaya. Ngithi akungcono ekhaya, kungcono ekhaya mengabe uzowehla ngey'ngoma ey'fanele wazi ukuthi omunye umntwana osebenze kanzima naye-ke uyakuthola ukuya ngasekhikhini ukuze umndeni wakho uzolala udlile. Ngithi sisi wami, ibhuti wami, intwana yami, mzala wami, ngicela ungibusheleleza ingoma ku-WhatsApp. Imbongi.